mawuxabene nentombi yakho wayiziba wena wayiziba mawusacathi iyakhala ivalele endlini for a week ngoba ixabene nawe hayi uphumile kushoni bafu. Mina nje uyangihlekisa mawusacabanga lokho ngoba lezi zamanje zithi kuyiyona esephutheni uthi phela wena uyasidubisa. Ithi ixolisa ibe ifasa ama Steve Madden ngapha bafu. Ilungisa iweave iskipa salombhalo kulonge emuva. Isikhwama saka Steve Madden bafu. Kuyophuzwa yes kuhilwa ngotshwala maxatshene nawe. Uyangizwa yini? Ematshwaleni izothola umjito. Yezwa yini? Mayisiphuzile phela sekubuya ama minutes. Ithi yazama ukuthinta phela wena ngoba we bad we blockile. Ithi akufanele we blockile. Ithi yakhala enkwarini ngenxa yokuthi isidakiwe phela nanga umjita la hawu mama kwenze njani. Hayi manje izomtshela ukuthi ixabene nawe. Impisi phela izongena ngenxeba bafu. Izongena kuyo baxoxe ayithambise cabanga. Qagela igcini uzoyihlaba uyangizwa yini uzoyihlaba. Hey wemadoda uzoyishaya bafu yezwa yini ahambe naye endlini ayoyishaya uyangizwa yini wena angithi usayi blockile we bad wena phela ufuna ukuncenga ayihlabe bafu ekseni izovuka isoli sihawuma senzeni athi mjida besidakwe nawe nje mama manje bazophinda ekseni bafu uyangizwa yini bazophinda ekseni kuzoba kuyona noma kumjida ukuthi ama number bayawa exchange noma cha kodwa yena uzoyihlaba kawu2 isebusuku ematshwaleni isekuseni sebese endlini yakhe isithi ungithole ngidakiwe sengisobha ke manje ngiphinde so isidala leso ukuthi intombi mawuxabene nayo iyakhala yes ziyakhala but seyiphola ngomunye bafu ayigibela umfana intombi yakho phela wena we bad wena we diva ufuna ukuncenga wena ufuna ukuncenga ulibele uncenga baby ngiyaxolisa uvela uyiblock ithafona azangena yemadoda libizwe ungalingi nje ukuthi intombi manje isiyaphola ngokukhala iphola ngomunye umjida bayayigibela bafu wena usuthamba nje nawe usulate ngenxa yokuthi usupholile kade beyiqedile bayishiya futhi naye futhi sekuyimfihlo leyo eyofa nayo izingene ethuneni abangiphikise maphethi nginabanga. Siyabingelela nganzabethi sicela mawuqala ukungena kuleli khasi lethu Umgosi uchofoze usubscribe button nganzabethi ke lensizwa ke ikhuluma ngeinsizwa ethi zithi mina ngimncenga umuntu wesifazane uyena ozayibuyele lalela bafethu lensizwa ikhuluma iqiniso ukuthi mfethu lalela bazomudla umuntu wakho if wena uzenza ukuthi awuncengi because uzohamba lezi indawo wrong and uzokwenza into wrong. Mina ke nawe nganzabethi bengathanda sihlangana lapha kwi comment section njengomsakazi woMgosi ngizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini lapha yana kwi comment section ngizwe uvo lwakho ube ne weekend emnandi danko.